sihambe ngevidiyo yakho. Ningizimu Afrika, South Africa, igama umtshomuhlo kaMcambi. Ngiyanibingelela namhlanje ke nginiphathele uDokotela uNgobese. Abanye ke bake bambona uDokotela uNgobese enza imisebenzi eminingi ehlukahlukene imangaliso elekelela abantu ngokwelapha kwendabuko. uDokotela uNgobese ke uzosikhulumela nje esho ukuthi sihlanganiswa yini mina naye. Ngiyabingelela kubabukeli bazobuka khona manje. Ngiyabonga umuntu omuhle umcambi ukuthi sibonane. Ngithi abantu bahamba baze bohlangana eThekwini kodwa sisuke eMtuku bekhala sidabuka khona but ngokomsebenzi ngokulambusise ngawo khona ezinye izinto ngathi uyaphila emhlabeni uyazazi bese uzosizwa umuntu ukuthi akuyise kusona. So ukuhlangana kwethu ukuthi sinosukuna ukuthi asisize ngokuthi konke sifisa ukwenza kwazi ukwenzeka. Isifiso sethu ukuthi abantu bakwazi ukuphila naye isifiso sakhe ukuthi abantu bakwazi ukuya phambili. So ileyo nto ebaluleke kakhulu uqonda ukuthi ngamanye amazwi omunye umuntu kuya phambili kwakhe usiza omunye umuntu. Ngiyabona nje bungamthandi umuntu namhlanje fanele wazi la ngizodinga ukuthi usizwe kuye. So ilokho engikusho. Ngiyabona. Alright, ngizokwazi ukuhlangana naye ikhathi ngokwehlukahlukana kwazo. Uyakwazi ukuthi ke abuye atholakala emsakazweni uKhoziFM lapha ikhathini zasebusuku ichaza ngesimo ezithile. Nawe uma ufisa ukuthi sikulekelele inkampanizi ngiyakwazi ukulekelela ngama-bookings, ama-advert nani izinto ey'fana nalezo. Sikwazi ukuthi nawe sithuthukise elakho ibhizinisi, sithuthukise wakho umsebenzi uye phezulu. 081-861-8547 081-861-8547 eyakho inombolo baba 078-191-1010 078-191-1010. Siyabonga kakhulu nizigcine eziphathe kahle, siyanithanda.